Cela siphakameni bathandekayo sizeni egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Wayekho noJesu umhlaba ungekabibikho olezibulo lezida wayekhona umhlaba ungekabibikho ulizibulo wayekhona sandisenza umhlaba ungekabibikho uJesu asicele usisi unoxolo eze ngaphambili ezosenzela ama announcements. Cela simshayele izandla bathandekayo egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Greetings bazalwane egameni lomfelo wami uJesu Kristu. Amen. Acknowledge the presence of the Holy Spirit and ngithanda ukubingelela ubaba nomama egameni lika Jesu. Ngicela sibashayele izandla. We honor them. Hallelujah. Ngibingelele zonke izinceku zenkosi ezikhona phakathi kwethu. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Ngibingelela obaba, omama. Ngibingelela iyouth yonke egameni lika Jesu and all ministries asebenzayo in the house of the Lord. Amen. Ngize ngaphambili bangcwele ukuzokwenza nje ama announcements. I few in the place of ubaba uMhlamvu engekho namhlanje. Ngisindisiwe bangcwele, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, ngifumene umusa. Hallelujah. So every Sunday bazalwane at 1 p.m. sinama classy salvation class arendarisho uSisnobi aqala ngo1
After wona kube i-intercession, iyaqala intercession ngo1:30. It's advisable bazalwane ukuthi inkonzo siqale sonke at 1:30. Amen. Kuningi uNkulunkulu asuke sifundisa khona and suke sithandaza nje ukuthi si-positiona for the service. Amen. Then every Tuesday bazalwane it's ifasting ewusuku singena ekseni siphuma ntambama after 6. And then on the 30th of April to the 2nd of May, we have All Believers Fasting and Prayer Camp ezobe Bethel eShowe.